2024 would be national parliament. 2024. Kuyiphi inhlangano Macingwane? Ayi phuma ke lapha. Ayikho inhlangano inhlangano ya. Ayikho inhlangano futhi ayikho inhlangano engizoyisungula. Kodwa ngizobe ngise parliament ngo-2024. Yeah. Mark my words. Ngiwungqongqoshe. Oh please. Where arts? From KwaZulu-Natali, ngithi nonke mabhinqa engibhilonga ngaphansi kwabuholi bami fulani lazi iqiniso ningadukiswa abantu awazi umlando bawufundisise niyezwa njengamanje we are in a space of reality. Challenges have been there and all criticism has been there, but today is the day of the final day. That's why I am here to put a stamp ukuthi asikwazi ukuba nama coalition government. Therefore everyone must vote ANC. ANC, Cyril Ramaphosa, ngomhla ka-29 ngicela ningalokothi nisenzele into. Ngisebenzisa ilungelo lami mawuthanda ngezokuthandayo. Kodwa mina mawumholi abantu abayisilama bafuna ukuya khona ubasa la kufanele beye khona. La kufanele beye khona kula sifikela khona umbuso wethu African National Congress ANC siyakhala manje. Ayikhale hamba namabhinqa ngilapha nje ngimenye yena mongameli uyilaleleni inkinga zamabhinqa uzoyilungisa. Can we give them the chance of the last time? Thank you.